Ngami mntana omuntu, uyangithanda noma uzofeza inhloso zakho ngami? Yes, I know I'm not beautiful or well shaped, I don't wear fancy clothes, ne-weave kanginayo. Ungangithanda kanjani? Unamahloni ngami kona wangishela kanjani? Inhloso kwakungizwisa ubuhlungu nokungimoshela isikhathi ngobani? Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa ucela uxolo, kodwa ngikuxolela kanjani? Uxolisa ngoba inhliziyo yakho sebeyiphulile engane. Mina ngiyakwazi ukuthi wena usebenza kanjani. Uma labo bathandayo bekuphoxile, uza kimina ngikuthoba amanxeba enhliziyweni, ngiduduze nomoya wakho odangele. Masupholile ungishiye nenhliziyo yami ephukile, ngiyilungisele uma isilungile eyami. Eyakhe isiphukile, uphinde ubuye uze kungithembisa uthando ngenhloso yokuphula eyami. Uyazi ukuthi ngiyafisa wazi ukuthi ngikuthanda kanjani, ukuba nawe kungijabulisa kanjani, ngokukuphatha kahle. Suke ngingathengi olwakho uthando, suke ngenza umsebenzi wami njengentombi wayishela ngephutha kanti yenzokuthanda ngeqiniso. Ukuthi uyangidlalisa ushongo ngani? Ukuthi uthando lwakho luyophelelwa isikhathi awungixwayisanga ngani? Ngixolele kanjani for promising me heaven and earth, kanti uyazi lezo ithembiso zingamampunge? Ngokungiyeka ngilahlekelwe umina, ngizama ukuphila impilo ejabulisa wena. I miss myself, I miss the person I was before the pain changed me. Eliphi elinye ithuba olifunayo? Kwathuba ebenginika lona bowenza isiqiniseko sokuthi inhliziyo yami uyishiya imahliphihliphi. Ngixolela kanjani? Usahlulwa ukuhlonipha imizwa yami, ube nendaba ngizizwa kanjani. Wena kanti unjani? You made me accept ukuthi uthanda omunye umuntu wesifazane okudlula mina. Uthando belungivalile amehlo. I loved you so much ngale ndlela yokuthi bengizima ngisho ukupakisha uthando lwami enhliziyweni yakho, ngiphume ngiphele. Ngikhathele ukukuthandela kude, sengikhetha kona ukukuthandela eduze kodwa ungasiyena wami. Sometimes ukuthanda umuntu kubiza ukuthi umyeke aye kothanda omunye. Kulo thando ngiphuma nenhliziyo ephukile, kepha ungifundisile ukuthi ngazi ngifanelwe okuhle nenjabulo, futhi akekho akukho ongakwenza ukuthi umuntu akuthande, nanokuthi ngumuntu wesifazane nganele emehlweni womuntu ongithandayo. Yebo, ngiyavuma, ngiyakuthanda, kepha ungihlukumezile, sekwanele manje.